Sanibona kanzamkhulu, niyaphila? Makhosi amakhulu. Namhla ngizokhuluma ngemoto abantu abadala. Nganzamakhehla. Asike sixoxeni la. Ase sikhulume nje ngemfihlakalo kaJesu. Asikhulume ngemfihlakalo yamathongo. Njoba uyingane la ekhaya noma kini emsamo wakini. Amathongo akuthembile. Ubona ngamaphupho abakunikeza wona. Several times, many times, different times. Bakunikeza amaphupho nebonakaliso. Ngoba they've planted trust in your heart ukuthi wena uzokwazi ubasiza. They've planted it in your heart. The trust yabantu abadala is already there in your heart. It's them who planted the trust in you. Even our Father God has planted the trust in you because He's showing you the things that not anyone can understand, but He's showing it, all those things. They're showing it to you because they put a trust in you, and that trust was planted long time ago. Niyayizwa ngane zethongo. Angikangiveza ubuchule baJesu. Amathongo babamkhulu ngoba phela siphila emhlabeni emibili. Kunomhlaba lo siphila kona enyameni. La senza khona izinto ezingekho right. Kube umhlaba osemathongeni kobabamkhulu. La beziveza khona imfihlakaleni kaJesu. Ngoba uyena babeke lapha emathongeni. Mabevele emathongeni mathiwa bayakuthatha manje. Bakise emathongeni bethi awuzobona uzosiza kanjani. Ngeke uunderstand ngisho nento eyodwa uzobuya empty handed. Ngoba ngeke neyodwa into ozoyiqonda noma iunderstand. Yozubuye la emhlabeni enyameni ungabonanga. Basebenze njani ngoba lemfihlakalo ijulile indlula wena. Base imfihlakalo uNkulunkulu uyasikhombisa ukuthi ngoba ngeke nikwazi ukufika kahle ngale. Wozani la nginikhombisa amandla ami. Niyangezwa. uJesu usiveza noma ngayiphi indlela kubani bakhe ngoba siyabantu bakhe sonke. Sibabi sibahle still singane zaJesu. Waseveza uchulo ukuthi ngizonikhombisa ukuthi mina ngizovela kanjani kunina. Niyangizwa ngane zethongo. Wawukuphi wena uJesu? Ezishintsha evela nje ngejuba, uNkulunkulu evela nje ngejuba. Kwindodana yakhe uJesu ebhabhadisa uJohn the Baptist. Wathi kuzowehla izwi umoya ongcwele. Wehla umoya ongcwele kwadilikizwi. Elehla nje ngejuba. Wawukuphi uNkulunkulu eshintshe eziveza nje ngejuba, ehla nje ngejuba. Kwindodana yakhe ebhabhadisa uJohn the Baptist. Wawukuphi uNkulunkulu ethi uMoses ethi hamba uye kuFaro. Mawufika ubeke le nduku izosishintsha ibe inyoka. Ngoba ngifuna umkhombisa amandla ami. Kusho uJesu uNkulunkulu. Wawukuphi izwi lithi Lion of Judah. Esikhombisa amandla akhe ngoba ibhubezi linamandla endaweni lezilwane zonke. Yona enamandla undlula zonke izilwane lapha. Wasiveza uNkulunkulu eveza ukuthi buka amandla amanganani. Masivele njengebhubezi nalapha kuDaniel ezosivela njengebhubezi bemvalelile befuna ukubona amandla akhe. Amabhubezi angamuhle ashintsha aba uJesu amabhubezi. Ayibona indodana ukuthi nansi ingane yami le iyangihlonipha. Ashintsha amandla amngamela. Nyangizwe eziveza nje njengebhubezi. Azange akhala athi hayi kusuJesu le. Wayazi uJesu la. Ngobuchule Yesu wayithuka kodwa wayazi uJesu lo noma uNkulunkulu lo ubaba. Yindaba abona makufika amathongo kwena ubabamkhulu beziveza njengemoto kuwena. Ungaboni thibona. Yindaba abantu abadala mabefika kuwena beyinyoka uthi wena madimoni. Yindaba abantu abadala beziveza kuwena njengebhubesi uthi wena isitha sakho. Yindaba ngabe isitha saNkulunkulu zonke lemoya le noma lelwane eziveza kuyena. Indaba ngabe isitha saNkulunkulu. uNkulunkulu akamfuni umuntu oyisiwula. Ngoba into there's nothing that you can plant in a fool. A fool will never gain anything. Iwula kukhuluma kuphela. uNkulunkulu ingako ethi I will plant my blessings. Kulabantu abobuchule, kulabantu abaspiritual, I will plant my blessings. Ngizobakhumisa amandla ami nobuchule bami. Amathongo akuthembile they planted the trust in your heart. Njobe kukhombisa abantu abadala amaphupho akhombisa najulile umncane kangaka because they've put it already long time ago. They've put the trust in you. The trust was already planted in you. When you were still in your mother's womb, they've planted the trust. Ukuthi bakuthemba ngayo yonke into abakhombisa yona.
Kungani wena abantu abadala mesiveze njengemoto ungaboni ukuthi ibona, ungasukumi ubheke ukuthi okay bakhala ngani abantu abadala? Konje beziveza ngemoto bakukhombisa imfihlakalo ukuthi bakhona, basemfihlakaleni kodwa bayakhala. Baziveze njengemoto, uphupha imoto iyashayisa, awufuni ukuthola ukuthi yini. Uphupha imoto bayitshontshile ayikho ebaleni, uyayibheka indawo yonke ayitholi, awufuni ukuthola ukuthi yini le etshontshiwe. Uphupha usengozini yemoto uyalimala, awazi ukuthi yini. Uphupha usengozini yemoto ushonele khona, awazi ukuthi yini. Uphupha uhamba nomuntu uyashayela kodwa ayigijimisa imoto moyimayibabu, ukhala wena uhleli ngala eceleni, awufuni ukuthola ukuthi yini. Uphupha imoto igijima odakeni, iyashibulela imoto ihamba kabuhlungu, awufuni ukuthola ukuthi yini leyo. Yini le mfihlakalo kaJesu noma imfihla abantu abadala bafuna ukuyiveza la? Uphupha ugijima emoto iziyongena eweni, awufuni ukuthola ukuthi yini leyo. Bayasiveza abantu abadala basemfihlakaleni badinga your attention, ngoba imoto it represent you, iveza ubuwena personally nabantu abadala ngesomo sohambo lakho emathongeni kobaba mkhulu. Makumele ufone imkhulu na ngihlaseleke ngibona imoto la, akufuni lokho. Kwamadimoni mayingena kuwena uyajabula unankinga. Makufika umuntu ela nawe, isilwane sila nawe, ujabula ujule. Awufuni ukuthola ukuthi yini lento elala nami. Kodwa namhlanje itopic yami bekuyile ukuthi isimo semoto. Umphupha imoto. Imoto hlukahlukene kona sitshela kwenzakalani ngoba ngikhiphile emavideni lapha. Ingqikithi lele lapho ukuthi bafuna ukulungiselwa kuphi. Ngizoyichaza mawuphathi 3 ngizokhipha. La ngizobe ngijula khona ngidonsa idala kahle. Ngifuna ukucacisa la ukuthi ungakhathali ukuthi indaba abantu abadala beziveza ngemoto. Ngichazile la ukuthi yini uJesu enze yonke lento. Wawukuphi wena uJesu esiveza? Wathi ke na umkhumbi kaNoah uzoshintsha neba ukhuni. La azobe ngena khona abantu bakhe azobasindisa noma bazosinda. Watshela uNoah wathi babiza abantu bami bangene la ngoba ngizowubhubhisa wonke lomhlaba ngamanzi. Kodwa bavikele bafaye la. Nangavuma noma sangavuma noma bangavuma. Abanye bahamba abanye bangahamba. Yingakho ke abantu abadala ngibakhale mangafuni ukuthi basize. Bazokuyeka bakulinda ufe vele. Kwana abanye basala lapha kuJesu noma uNkulunkulu eziveza njengokhuni noma njengomkhumbi kaNoah ukuthi abantu abasindiswe la bangene la basinde. Abanye zange bavuma bavele bathi hayi ngeke ngeke isitshente engekho, bafa abanye basinda. Yingakho abantu abadala banandaba ukuthi uzofa noma uzowenze njani mawungafuni ukulungisa into zabo. NoJesu akamfuni into angamfuni. Yingakho ukuthi ke yena ngibuzisa nami ngibathandayo. Ngibuzise ngibathandayo. Niyangizwa? Ngiyacanga nganzethongo ubhekisana isimo semoto oba iningi labantu abadala baziveza ngemoto. Mawunemoto kuwena unemoto, bazothatha imoto yakho bakuveze ngayo. Baveze wena uba sengozini yemoto, baveze wena ohamba ngemoto yakho. Isikhani ngibenze njani mawukuthi unemoto? But mangenayo imoto bawuthatha imoto ejwayele. Okuyena bazofika ngayo emaphusheni nakuyibonakaliso. Bafike nje ngabakhombisa ukuthi balimele kanganani. Omunye mkhulu ngiphupha qhuma amathaya emotweni. Ngiphupha imoto iginqika mkhulu. Ngithi ngifutha amathaya vele aqhuma. Noma ngithi ngizama ukukhika imoto akhikeki. Ngiyahamba mkhulu emgwaqeni, yavele yacisha imoto emgwaqeni. Yacisha namalamba, yacisha ngaduma. Awukufuni konke lokho wena ukuthola ukuthi ubuchule bethongo ukuziveza kuwena kubulele badingani. Ngoba ilento phela sidinga silungise. Mawungekho spiritually ngeke uyizwe yonke into engishoyo. Andifuna kunandaba nomuntu ongekho spiritually. Mawu spiritually lezi eyothola la kuma video noma athi umuntu umuntu okhuluma ama video la oveza ubuchule bethongo nje ohlaniphile. Uzothinteka. Wena uthinteka nini umhlaba ubheke phezulu kanje? Uthinteka nini? Amathongo akuthinta nini ngoba baziveza kuwena. Uxhuma nini? Yini la uthukwa khona mabuka ama video uthi ey lento ithinta mina. Awuthuki wena because you are not spiritually. Mawungekho spiritually usenkingeni ngoba uzovikeleka kanjani? uJesu uyamthanda umuntu osemfihlakaleni. Yingakho khona la ethi khona angimfuni umuntu ongenabo ongekho kule ndima le yaba spiritually. Uthi I don't support foolishness. If you are a fool, I don't think I'm gonna use you. uNkulunkulu uyamthanda umuntu onobuchule. Abantu abadala mubheke iningi labantu abadala abanedlozi bahlaniphile. Abanedlozi banobuchule bahlaniphile, ba spiritually. Izinto bayithatha ngokusheshsha.
yini pho wena yini lehluke ngawe wenza ukuthi wena izinto uyithathele phansi mawukuthi lokho kwenza ukuthi kwenziwa ukuthi ukhubazwa abantu wake up phela uvuke mina ngiyamthanda umuntu ngelanga ozothi ngeke kwenzeke lokhu mina ngiyabona khona ukontent la kodwa angeke ngisukume ngiyamthanda mina umuntu o-challenging angeke ngisukume ngeke ngibheke yini la ngifuna ingane iba challenging ngo-spirituality cha mina akudingi nokuthi uze kumina uzolapha ngalamavidiyo azolapheka akuhluphi lokho iba spiritual phahla ukhuluma nabantu abadala omunye wangitshela wathi mkhulu ngeke ngikwazi ukuza kuwena kodwa njengoba ngilela amavidiyo ngizwe ngiyalapheka ngathi nekulungile bamlapha abantu bakhe ngendlela yabo hayi ngokuhlanipha kwami ngendlela yamathonga ngoba hayi konke umuntu ufanele la uright ubuka lapho ngoba ngithi buka phela izinto ulalele be disciplined ngezinto zethongo stay focused spirituality ube focus angisho imodi for focus ngisho ukuthi ube focus ya nganzethongo ngiyacela neyisukumani nganzethongo nami ngiyahlaselwa la ithongo nginengcinamba nami ngibhene nazo mangiye ngiyathanda ingane esukuma nisukume nganzethongo ngizokhipha nje impela amavidiyo maningi akhona ukukhipha imfundiso zala umkhulu abanye beni ngiyabona niyajabula nehlasa lasekhaya liyakhula usiyabonga kulungile nganzethongo umkhulu akajabule ngicela subscribe nganzethongo ungakhohlwa phela nokulike nkosi yami la kubalekile sobona kahle ungashare futhi nokushare kuwena kanethongo Ngosithokoza kakhulu nini abantu abadala nenza lokho nisisharele la ekhaya ni subscribe sibonga kakhulu nawe uma usemusha siyacela inkosi yami ungalikhohle lelo like ngoba vele subscribe ngithi uphinde ulikeke umkhulu bese nibeke lapha emkhulekweni nakwidala zakini ukuthi benisiza abantu abadala ngila sohlakana ngiyafisa ukuhlala nezinye izingane la because khona izingane ngizibona la because njengoba ngikhipha ama-video la there are so many people engibabonayo ukuthi okay this one okay bazosheshe bamphendule kanje nanje ngoba phela akusikuhlanipha kwami amathongo akwazi ungivezela lokho ngoba bayakwazi ungiveza izinto ezijule ngane ngitho nje bathi hayi ngasho lutho bukela nje ngoba ingane siyibeka kanje kuwena yabo kodwa isibusiso nami ngipha amathongo akusuke nkusami ukuhlanipha kwami futhi akusiyo ukuthi mhlawumbe yimina abantu abadala sebekukhethile lo ngazi bakwenze njani ngiyabonga nganze zethongo zalikwazi endala isukume makhehla amancane nisukume ya umkhulu uyabonga ke nangizwa ya sizophinde sixhumane futhi ngikhona la ngindiyango kanzethu ngikhona emavidiyweni khululekani ngiyabonga nganzethu ngkwande makhosi amakhulu.